Yebo sanibona, igama uMbali wakaMalimela. Ngiyanamukela-ke namhlanje kuMngcele Unfolding. Lana angizile ngokuningi ngoba angikwazi ukukanta, ngibuye ngikanta. So ngizochaza ngoMngcele iphile esikhiphe ngo-2024 ngoSeptember. Ngizochaza ngeinkondlo zakhona ukuthi ngikhuluma ngani kahle kulezo. Kahle ngiyenziswa iwona ama-comments lawo sengiwabonile. Kuba ukuthi umsebenzi uyawuthanda kodwa uyabuza ukuthi kwakwenzakalani kahle kuMbali ngalenkathi eyibhala. Ngizochaza lokho imibuzo engase nibe nayo noma eminye ke bengingasayitholi ke emafonini ngoba sekunesikhathi sawukhipha uMngcele. Namhlanje ngizoxoxa ngazo izinkondlo nga-1 ebese ngiyachaza ngengakulindela kulonyaka lo esikuwona 2026. uMngcele kahle bese ngaqala sichaze lona igama nje lithi uMngcele lisuka igama uma ungathi ulichaza isehlukaniso. So uMngcele mawulichaza ngegama lesilungu bathi i-boundary engibuye ngithande kodwa ukuthi sihlale kulona nje elezulu. Kahle isehlukaniso okwehlukanisayo phakathi kweindawo ikakhulukazi lisebenza eindaweni noma uyohlala endaweni entsha kusho ukuthi lo Mngcele usuhlukanisa kwamakhumalo nakwamagumede uyabona. So mina ngilikhetha ke leligama ngobani ngoba likhuluma kakhulu nokuningi osekwenzekile empilweni yami nokuningi okwenzekile ngikhula. So ukukhula kwami kahle ngifika nje endaweni yasedolobheni ngizokhulela khona sisuka ngenxa yezimpi la engangihlala khona eSouth Coast eKZN kwakunezimpi zeigodi kuukuthi uMngcele ohlukanisa leigodi lezi umfula ongangokuthi mangisuka la ngawuwela umfula noma ngasondela nje ngasemfuleni mengiyokha amanzi sekuphelile ngami inhlamvu yabo kwakuyimpi lempi abayibiza ngokuthi impi kaMabona abulawe. So kwayikona ukuthi umuntu azasinde ngalezo ikhathi ngoba ngangisemncane ngingasho ukuthi inkosi I guess kwakumele usho ukuthi umuntu azabela ngoba kwaba ukushintsha kwemizila ngisho kanjalo ukushintsha kwemizila ngendlela yokuthi ikhumbi eyahamba abazali bami iyahamba ngenye indlela enye ikhumbi yahamba ngenye indlela kwaba ukuthi le ndlela ehambe abazali iyona yabasindisa ngoba le yahamba ngenye indlela ngesikhathi esifanayo ababange besasinda baphuma nje bakhishwa nga1 yashinhlavu wonke umuntu nga1. So uMngcele ngingasho ukuthi usukela lapho kwaba ukuthi ke noma sekufikiwe futhi endaweni zasemadolobheni nakhona futhi sekuzoba nezindaba futhi zoMngcele nokubangwa kweindawo zonke lezo zinto okuthi awusondeli la ngoba wabekwa kanje kanjalo. Ngingasho nje mengisho ngamafuphi ukuthi kahle isihloko se-EP sisukela lapho. Mese ke sizongena kwinkondlo yokuqala esihloko sayo iwona uMngcele. Inkondlo yokuqala ke engizochaza ngayo namhlanje uMngcele okuyi-intro yethu kwi-EP featuring uJessica Sgwebela. uMngcele siwuvula ngeculo elikwasasihlabelelo elibhalwe kwasasihlabelelo la ongazi ukuthi kahle okay angichaze ngokuthi mina kuze kuzwakale ngazuthi isihlabelelo nje ngobani kahle umkhuleko engiwuvula ngayo ngoba mengizokwenza into ngiyengithande ngazuthi ngingakhuleka noma mengizoqala into ethile engazuthi ngaba umkhuleko. So kahle ngisho ukuthi EP ngivula ngomkhuleko. Umkhuleko enguzwa kangcono yilo ongazi ukuthi uyisihlabelelo ngobani ngimuntu othandayo umculo olalela kakhulu umculo engazi ukuthi ukukhuleka kwami kungaba ihubo ndlela thizeni. So uMngcele siwuvula ngehubo lelo eliyisihlabelelo. Isihlabelelo ke lesi ngangifisa kuba ukuthi esirelate kakhulu nami ngokukhula kwami kanye nazo zonke nje inkinga. So kuba isihlabelelo esikhuluma ngomuntu omusha wesifazane osakhula okubonayo okuhle okwenzakalayo kodwa olingapheli uvalo ngaphakathi ngoba uvalo
lusekhona, yize kungabonakala ukuthi okuningi mhlambe kuhamba kahle noma okuningi futhi akuhambi kahle, kodwa uvalo lohlezi lukhona noma ngathiwa ukuphi. Ngakho njengoba lokho ekhula usuke ecela efisa futhi ukuthi angavikeleka kukona konke. Engabona kuyi-collaboration enhle kakhulu-ke mengizovulelwa uJessica Sigwebela ngalibhala ihubo leli noma isihlabelelo lesi saculwa umuntu osemusha wesifazane futhi okuba ukuthi uyakhuleka ukuze umkhuleko lo uzwakale ukuthi umuntu wesifazane la kahle kahle ocelayo onqenqayo kwinyanya zakhe kwabangasekho kwidalwa nje engenzeka ukuthi zizivikele kuyingelosi. Ngithande kakhulu ke i-comment engayibona owayekhuluma ngakho ukuthi uthi melalela ezwe ngazi ukuthi khona ingelosi thizeni. Omunye wathi ingelosi yasephakameni noma yakwaShembe, yabona. So kahle kahle ngisuke ngibiza bonke abangasekho kodwa bahamba nami ukuthi bavikele bahambe nje nathi endleleni, bahambe nayo yonke i-EP even. So ithi masihamba ke i-EP bese kuba inkondlo le. Ngikhuluma kwinkondlo ngemngcele emibili. Ngibe sengichaza ke ngale mngcele emibili oyeqayo ekukhuleni kwakho. Oqala ukuba ukhalo ovundle kulo. Ukhalo ke ovundle kulo isiso kwavundla kuso okunina uma wakho. Ukhalo ke lolu lusuke ligoqe isibhakela luginqa kwani endleleni yezibulo layo lekhethelo. Lana izibulo angisho ukuthi izibulo kahle kahle ingane yokuqala kunina, kodwa ngingasho ukuthi ngisuke sengingathekisa indlela thizeni ngoba angilona izibulo mina, kodwa njengengane yakhe uyakuvikela ngazo zonke indlela umzali ukuze uzufike la emhlabeni ukuze kuze kube ukuthi wena uyayivikela indlela thizeni. Sekubuyela khona ke la ekuthenini khona njengoba umuntu wazalwa ngazi ikhathi zezimpi, uyabona, ukuthi njengoba ngisho ukuthi kwakuyimpi kaMabona Bulawayo nganginawani mengicabanga ngisemhlanje. Ngolimi lwamanje ke bakubiza ngokuthi uyihazard, wayeyihazard ngokuthi abe nengane ena1 kubalekwe emahlathini, kulalwe emahlathini, uyabo, ngoba akekho umuntu ozofuna ukuyisondeza nomuntu onengane ena1 ezovela ikhale nje ngoba wakhala sekuphelile ngawe, kwakhala ingane, uyabona into kanjalo. So ukulwa kwakhe ngaleso sikhathi ukuze wena uzukhule, yabo, uselwa ngisho usufikile ukuze nawe kufike esigabeni sokuthi ugcine usuyilwelile, uyabo. So ngisuke ngiqhakambisa kahle kahle konke lokhu kuvikela ukuthi umzali akwazi ukukuvikela ekuthenini kufike ekuthenini nawe uzokwazi ukuyivikela wena. Ebese ke sifika kulo umngcele wesibili esekuthenini wena ke usuyayivikela ngeindlela zakho, usuvikela umoya wakho ngaphakathi, usuvikela nawe nje siqu sakho, uyabona, ngoba ukukhula kahle kahle kuveza kona ukuthi sengibuyela ekuthenini ke ngisho usuyisalukwazi ngazi ukuthi usubuyela emnganeni. Kuyenza ukuthi mase usukhulile usumdala kunezinto ongasakwazi ukuzenza, kunezinto ngatheni ususoft nje ngaphakathi, usubuyela emnganeni indlela kuthizeni. So icycle nje yempilo ngiyibona ngaleyo ndlela ukuthi uqala emnganeni uzuphelele emnganeni kahle kahle, ukukhula nje elinye nje iqhinga kahle kahle lenziwe ukuze singaboni konke lokho ukuthi la isiqale khona futhi la isiphinde siphelele khona. So